Kubangwa inkomishi 4-2-3-1 uza ngayo kumnumzane uRosco Khieling uthembele yansizwa ngubani igama lakhe nguSamukelo ngumntakazikalala emva kwakhe nangu lebumuhlala ophinda adlale njenge-8 uyakwazi ke ukuyidlala le box to box kodwa ke uMasilela uyana ke ozobe unjinela Hendricks nangu Hendricks mbukeli kwesokunxele ngifuna ulibuke ke iDiamond kodwa ke kunomdlalo ofaka u-18 uNkhwesi ngakwesokudla uzobe gijima ufestival mbukeli ezama ukuyonikeza isupply kuNaledi Hlongwane owasho ke uHlongwane ukuthi igoli ukwazi ukulithola kahle uma ngabe Jawung bathi ke ngesikababa ushintsha gulufa ngezasephefeni ngabafana bokuthula noxolo Sylvester nelasuka lagcwala inkundla awusuka kuleya mgwaqo yeMaphonya Mall la inkundla laphayana wenzani uMasilela Masilela donse kude mbukeli bathi nguvimbi empeleni ke nguyena uyapheka yena ke akushoyo uthi nje iqembu naliphutha ithuba igoli mbukeli leli igoli phezulu kwamapali ngishilo kodwa mbukeli ngathi kuwe kuyomele bangakhohlwa bezimnyama emuva balithatha abamakhosi lagcina libhajwa enethini buka mbukeli phezulu kwamapali liyingozi yingxenye yabadlali ababalulekile nalithuba vimba shaka ngamakhanda freeze usemnandi kwamanje kuyiwa phambili ke mbukeli Masilela uyaphenduka nalithuba offside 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 mbukeli bayeka abalandeli uzwe mina waphuma uNozinto bayamthuma abalandeli bayamthuma abalandeli uzodansa yini mbukeli qeqeshi wathi ufuna kiwe phambi ha ha akunamuntu nje lapha yana ithuba ha ubembone kanjani uRantas ukuthi uyedwa GDL ngo-2017 eboxini Nozinto hawu bakhala ngesandla sesebe ipenalty mbukeli ipenalty lena mbukeli usisi uNonjabulo Ndlela uthi u-Aiden McCarthy khona ipenalty akayithola wayivalela ngaphena wayivalela ngaphakathi nakulokhu ke makuphume eyipenalty hawu uthola ikhadi elibomvu mbukeli la wawungakanani mfana omncane hey lishaya isandla mbukeli lishaya isandla ngempela buka mbukeli kodwa ke mbukeli mina bengizothi ngibonakala sengathi owavalela ke ayigoli bedlala nesiwelele kungenzeka yini ke mbukeli athole igoli kungenzeka yini athole igoli uphopho wathola igoli bani uKabelo Nkhwesa evimbe ibhola ngesandla nengicabanga ukuthi ke mbukeli bekungeyona into yamabomu kodwa ke umthetho abeqembu le-Orlando Pirates mbukeli bazokwazi ukuvimba iqembu lamakhosi ukuthi ke lingangenelwa igoli shaya leya penalty wama kancane unozinto besevele etha mbukeli kubeka eceleni ukuthi bahleli kuphi kwilokho kwamanje ake sibuke ukuthi bayalithola yini igoli abamakhosi ithuba nje leli Mendes minyaka iyi-17 mbukeli elilapha yaphezulu mawuthi alibuka ke liphethe u-54 wama-point liza kulo mdlalo iphutha leli mbukeli Takalani Majamba waliphasa uMendes ethi Malifu kuphi, uMalifu uthi angimboni uKhetang, nangu uKhetang ethi ngikhona, nalithuba badlala i-one touch mbukeli, liphasiwe futhi Malifo itu washaya. Pirates liyazi ukuthi kuyomele babhukule, buka i-one touch mbukeli, one touch, one touch mbukeli, waliphasa ngapha uMalifo, ayi wavela nozinto lashaya ipali waliphinda. Buka mbukeli, uZulu ezamile follow up kaSteven Mendes, ikhona ngempela i-red card. I-red card le etholwe sala phansi indoda, kodwa-ke bakwazile ukuthi-ke baliphase, itholwe nguMkhwesi i-red card. Uphopho uliphasile mbukeli. Benze njani kakayi i-Orlando Pirates, balifake ebhokisini, phopho kodwa-ke phumela. Jabulani umntaka Mukoni naye-ke akabonakali kakhulu kuyiwa phambili. Nangu Mukoni iphutha, ngiyasaba into ezokwenzeka la. Mbukeli, hayi wena uphawule wathini? Alezimnyama uma bephethe ibhola mbukeli, bavesane baphasa kamnandi leliya bhola. Ufreeze yey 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 yey. Yo, leya 10 mbukeli, wenze njani uMalifo? Uliphasile, libuyela kuyena futhi lisuka kuMendes, liphase emnandi le, bathi akuyona i-offside. Hendricks, hawu bashaya ibridge, benze njani? Bafuna ukushaya, basaliphethe mbukeli, uyaphenduka ithuba. Laze lamnandi ibhola elidlalwa iqembu lamakhosi eNingizimu Afrika. Indebe yomhlaba elandelayo siyobe sibophele ngazo lezi insizwa. Buka, liyabehlula bezimnyama ukuthi balisuse kuleya ndawo. Itholile uphopho, nalithuba ke labo mbukeli, uyashaya ngapha uJoy Manana, uyalishaya ke igoli mbukeli uJoy. Ziphawulile insizwa. El Sponono at El Sponono, laphayana ke kuyena u-X. Benze njani abeqembu le-Orlando Pirates? Kuyomele balithole igoli, ake silibone ke nalithuba mbukeli ebhokisini, usebenzile uNozinti uthi liphumelela ke mbukeli ngaye igoli leli, iphutha. Mabili mbukeli ku-Kaizer Chiefs. Ngeke mbukeli, ngeke usho, ngeke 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 usho mbukeli ukuthi bayiqembu eline-red card, begcina ukudlala. Ngiyafisa ubuyele kuloya mdlalo, ubuka iphutha abalenza, lenziwa ubani lelo phutha mbukeli? Kuyena uDebishen nakuwo lowo mdlalo kwakungenamuntu phela la, hayi bokungenamuntu. Hlongwane uyacindezela, nangu ecindezela uNjabulo, faka ingcindezi, ulela uHlongwane, Malifu usele yedwa. 2 i-Kaizer Chiefs, 2 mbukeli i-Kaizer Chiefs. Wakwenza lokhu uMalifo, ohla lezo insuku. I-free kick ke lembukeli yeqembu le-Kaizer Chiefs. Masilela Mukoni ngathi bayinika ithuba, ithuba uthini uNompempe? Angeke ayivume. Hayi bengiyibonile mbukeli, Bayakhononda. Nangu Mphekwane obegqoke igawuni phakathi kwesonto mbukeli izikanompempe. Vimba uthi unompempe uthi ninodwa nina be-Orlando Pirates, uthi ninodwa nina be-Orlando Pirates. Athi ngeke madoda, sifuna ikomishi nabo mpetha be-DDC kwisizini ka-2024 2025. Qembu le-Kaizer Chiefs, igoli lesithathu, igoli lesithathu emadoda. Kodwa bakwenzayo mbukeli, buka mbukeli, sengisaba nokuncoma. Ayi kodwa ngizoncoma mbukeli, into enhle iyanconywa. Buka sebenza unozinti nompempe uhlaba inhlanu uthi sukuma nje. Ha, wenzani uMende? Waliphasa abe-Orlando Pirates. Nangu Malifo mbukeli, nangu Malifo hamba nabo, uyaphenduka washaya isithende mbukeli, efuna ke uThulani uTouch Mabaso. Wathula unompempe ithuba. Bazophinde basitsheleke onjinela bethu ukuthi cha, sesingathula-ke sibuyele laphaya phansi. Seth Green, Green uyaligoba yini, lihamba phezulu ithuba eceleni kwepali uThuto kahle ewuSeth Green. Buka mbukeli, uSisiphi uyawavalela kamagoli, kwazi ukulanda ibhola wena wabona uTso umntakaVilakazi Mende. Nali igoli lesithathu. Yey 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 yey. Ikhona incwadi engingazi umbhalo wakhona engubani ethi ngiyoyizekela amagwababa echobana. Eyethu uyazama unwana, nibuye nemiphumela. Lifakiwe ithuba, baphazamisana bodwa. Ayi, yaphasi first touch ulifake ithuba. Rantasi mihlanu imizuzu bhuti, imizuzu esele. Buka leya first touch mbukeli, eyi uRantasi kulama season amathathu abaliboni iqembu le-Orlando Pirates. Seth Green, Seth Green walifaka uGreen, kuthiwa makuba ikhona kick mbukeli, uwili sengathi uyilimazile, isikhathi asisekho. Seth Green ubhala uyahlanganisa, ubhala uyahlanganisa uSeth. Hayi uyaqaqa nje, buka ke mbukeli, nakhu ukubhala ehlanganisa 1, waphinde wabhala waphuma ngala, waligoba ke manje eshaya. Eish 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 eish, asho ukuthini lama results? Bethi baphathaza iwindi, bamshaya uSeth Green, bamshona. Makukhona ke la okuthe mangisho khona kwalumela, ngiyazehlisa, ngiyaxolisa mbukeli. Ekupheleni kosuku ithasi igoli, uyonikwani, uyonikwani mbukeli. Sebenza unozinti, wasebenza unozinti Takalani Mazampa, iqembu le-Kaizer Chiefs zinti sithini ngayo? Waphela umdlalo mbukeli, iqembu lama